Mina nguzulu omnyama ondlela zimhlopheza khanya imnyama ngalifuza isulu wabhedaya yamudla intu ngisikhulunga mfuzi mkhulu ngiyakutshela ngimfunga ukhulu omibo emsikani masosha media vivani ngengome yakasulu ngifunga inkosi udingani ngikwethu uphesomphop phela mina ngutabangani angisiloke mfana ibhaka masifika thina soncaka. Hawu hey ngase ngihlaselwa omabhalane yini kwenze njani? Ukuthi la mlungu wami siyaphikisana noMntamarishi lana uthi ubani onamaphutha amaningi mina naye yena uthi mina ngithi uyena. Amaphutha ufuna ukungitshela ukuthi usekhona owenza iphutha la emsebenzini kwami? Hayi cha mlungu wami ungayithathi ngaleyo ndlela, mina ngikhuluma ngamaphutha aseceleni kodwa enzeka khona la emsebenzini. Usibona nje mlungu sibuya ngisho kumaha manje kodwa lutho ukusizakala. Hey angahle animenwe madoda ngicela niqale kahle ekuqaleni le ndaba ningilandise kahle ngifuna ukuzwa kahle yonke lento yenu. Hey Mntamarishi, yazi ngithule ngiyacabanga lana lento yenze ngale emsebenzini kumina kakhulukazi. Yazi njengoba ngumakhenika ngithi ngilungisa amaphutha la umlungu afika athi sengenza iphutha iyangidida nje mina lento. Hayi mina nocansi angenanga umuntu amaphutha hayi. Mana ke wena qala usukulungisa iphutha elinephutha noma mhlawumbe usukulungisa iphutha elingenaphutha. Mntamarishi umlungu akakhethi yabo umlungu bengekho emudeni busebenza uma nabona iphutha. Chansi hayi ukuthi ngithini kodwa wena awuzelanga nje kuzolungisa amaphutha la emsebenzini wazela ukuzokhanda nje. Elinye ke Mntamarishi iphutha lenzayo ke lela njengoba silana sizolungisa amaphutha Mntamarishi abone kuthiwana awekho amaphutha ngaba sinawo umsebenzi yabo le nto le. Okokuqala nje ngikukhumbuze nje yabo njengoba ula egate nawu uzogada iphutha njengoba nami ngomakhe kade ngibona ngisebenza lana bengikhenika lona iphutha noma ha njengoba enze housekeeping ukhipha wona amaphutha njalo. Hayi ngiyachansi angivumi yabona nje mina ngigada amaphutha mina ngigada igest lasemsebenzini. Hayi ngawuzwa mina Mntamarishi yima usho ke ngensizweni unayo intombi Kahle kahle yaphi embuzo yakho ngoba phela isimningi kakhulu manje noma mhlawumbe nami ufuna ngize lona leli phutha. Elinye iphutha ke lelo lenza ngeke ngithi ngiyakubuza mina nawe uyangibuza imbuzo ayibuzana. Okay yazini mhlawumbe sibe eceleni nje amaphutha yabo. Njengoba wena ungibuza imibuzo eminingi kangaka awungitshela wena kodwa unayo intombi ke nje noma mhlawumbe waba nayo noma mhlawumbe uyishelayo ke list. Cha nginayo. Khuluma phezulu ankozo. Ngiyasho nje ukuthi anginayo Mntamarishi. Yabona ke nalo ke iphutha lakho nawo awukwazi phela ukuthi umngaka awunantombi. Ima ke buthi ngemngaka usho ukuthi ngemngaka noma ngemngaka ngisho iminyaka nocansi hawu still Mntamarishi ilona ke iphutha unalo ke lelo. Ungasho ngibuza kanjani indaba yentombazi ukuthi mina ngisebenza njengoba ngilana ngiyatohoza uyabona nawe. Wena iphutha lakhe elikhulu ukuthi awuvumi uma unephutha. Yabona kusuka manje into engizoyenza naye beke kwasha iphutha nje sengizovela ngibhale phansi. Ha nqaphi yami ushe tshweni uyakhumbula ngathi sifika la wena wathi uzoshela abantu umaha uzukuye manje awukazi umshela kuseyiphutha lakho lokuqala lelo. Hayi kodwa ke nocansi nawe wenza iphutha elirongi kakhulu ke lapha
Phela awukwazi ukuthi mengisho njalo ebese nawe unganyonyophi mhlawumbe eceleni esayidini nje ngokwakho uyishayelele. Mhlawumbe ezokuqoma nje kwazi ba. Letha ngibhale iphutha nami. Ima-ke Mtamarishe khona into engididayo nje la. Njengoba ukhuluma ngephutha eli-wrong, likhona yini iphutha eli-right? Hawu. Njengoba ngisho nje nocansi, ukuba wanyonyoba wamshela umahahla pakuqoma, kwazoba iphutha eli-right lelo. Kodwa sithi ungakwenzanga yona lokho, wenza iphutha eli-wrong. Kodwa-ke mina bhuti wami mina bengihlonipha wena. Ulenze lapho-ke iphutha eli-wrong. Hhayi ngiyakuzwa bhuti, yazini awungilandela, khona iplani enginayo. Ngilandele bhuti, landela. Emaha, yazi sihamba siphikisana noMntamarishi ukuthi na ubani owenza amaphutha kakhulu kunomunye. Yiko sizazizwe ukuthi usitshene ukuthi ubani owenza amaphutha amakhulu kunomunye. Awusitshela iqiniso. Kusobala ukuthi ngoba sisemsebenzini sonke singawenza amaphutha. Hayi maha, ngiyawabona lamaphutha lawa esiwenzayo, lamaphutha a-right nje angenasisindo. Mina ngikhuluma ngamaphutha mina wrong. Uthi ubani onephutha phakathi kwami naye. Amaphutha wrong kanjani? Umntamarisha awuchaza ngale ndlela uchaza ngayo ngalesa sikhathi. Wena uma uthi uchaza ngale ndlela sichaza ngayo lapha sesoba u2. Chazela umaha, hayi cha lapho hayi ngeke ngikwenze lokho. Okay ke, mina ngizosho ngendlela understand ngayo. Wena Mtama ufika late emsebenzini. Okungenza ukuthi nathi singabasebenzi gcase sitheleleka. Kanti wena nocansi into yenza wrong ukuthi uhlezi usefonini nangesikhathi somsebenzi. Wena mangakho voice call uzoba ku social media kodwa kuyisikhathi sokusebenza. Hawu. Cha ma, savunyelwa nje la emsebenzini ukuthi na amafoni singawasebenzisa ukuthi na ngene call emergency. Mina ku social media ke ade ngibheka ama territorial ukuthi na iziphi ezinye indlela zokungayisebenzisa ukuthi na ngithuthukisa ukukhanda wami. Oh, nama tutorials manje se emergency. Elinye iphutha nilenzayo nina nobabili. Niyazi ukuthi lunch incane isikhathi sakho kodwa nilana no2. Iphutha lelo. Hayi maha, buye ngathi sobabili sisabambene la. Kanti thina sifuna ukubona kahle ungqo shishelezo amaphutha okuyena yena phakathi kwethu. Exactly. Nginecebo ke lapho. Niyazi umuntu makuwukuthi uyashela kwenzeke engawenza amaphutha. So mina ngizonika umuntu ngamunye ithuba ayishelele bese sithola lapho amaphutha. Angisi nobabili nakwazi ukushela. Yeah, obvious. Singqwele nje. All right, qala Mtamarisha. Sawubona ntokazi. Yebo, sawubona. Cha, wazwa muhle. Ngiyabonga. Intokazi uMahadebe iswa kephi ngokuzalwa? Oh, mina ngisuke eGreat Town. Hawu ngempela? Hayi cha wacishwa waba umkhaya ke wena. Ngoba mina ngisuka le eBhamshela eNtsozi. Okusho khona ukuthi impela sacishe sabakhaya ngoba phela sisuka ngasemakhaya awodwa. Ya kodwa hayi asikho lapho. Akusiyona into engiyidinga kakhulu leyo obukhaya. Into engiyidinga kakhulu ukuthi ungithande phela. Naloku iphutha lakho Mtama. Iphutha lami lipi manje lokuthi ungithande? Cha iphutha khona ukuthi sizothandana. Iphutha ukuthi wena usuthe uyangithanda ungakazi ukuthi ubani, ngumzukulu kabani mina, ungakazi ukuthi futhi ngumshana kabani mina. What if sihlobene? Awu uyazi nje lento ehlobo iyacisheka mos ngembuza mhlophe. Uyazi usekuyelinye iphutha lelo ngoba awukwazi ukuthi uzungiyingenele endlekweni ngenxa yalokho. Hayi ukangibuki ngiyabhala la. Okay sekuwena Mcansi. Sawubona Ntombi. Yebo. Wazwa muhle mama. Ngiyabonga. Ngabe intombi iswa kephi ngokuhlala? Oh mina ngisuke eGreat Town. Ngabe intombi iyomshana kabani? Nocansi uyarobha ke manje phela wena ngibamba inkunzi emini kabha. Mtamari sengenzeni ke mina manje?
Nocathi awukwazi ukuziprocess iy'nduku zami njengoba zinjalo uzothi uma ufika la ngenze khona i-mistake mina wena wenza ama-correction aqondile athola athe du. Hawu Mtamarisha nawe uyazi nje ukuthi na indoda isebenza ngamaphutha enye indoda. Nocathi angisakhalela iphutha-ke manje mina ngikhalela iy'nduku zami baba. Mana mntama, ngisacela ukuthi unike uNocansi ithuba ayishelele abe namaphutha njengoba nawe engakaze akuphazamise ngalesi khathi kade ushela. Okay, what if uyamqoma-ke? Ifele leyo nto kumina? Ngithena ngiyacela ukuthi ume kancane mntama. Qhubeka Nocansi. Okay, enkosazana bengigcine ngisabuza ukuthi kombi inkosazana iyumshana kabani. Ngumshana kaButhelezi. Bisiba umzukulu kabani. Umzukulu wasemathenjini. Kwazi ukangijabulisa lokho. Kuyacaca ukuthi mina na ahlobene nje nakancane. Njengoba mina ngumshana kwabantu wakacela ukundosi wonke umseni kuba imini yakhahlela ngibe sengiba umzukulu wakobhebhe onjomani obhebhile ejeni nenkosazana isifiso sami ukuthi na uyohlobisa lapha nemagcekeni asekhaya ngiyathemba ukuthi lokho ngeke kube inkinga nje nakancane. Oh hayi ngiyakuzwa. uNocansi unazo inkomo? Cha anginazo nkosazana. Okusho ukuthi Nocansi usuwenza iphutha ngoba phela awukwazi ukushela ubungenazo inkomo. Kusho ukuthi wena unazo inhloso ezinhle ngami. Hawu kanjani manje inkosazana ngoba ngisho anginazo kuma ukuthi ngeke ngibe nazo forever. Njengoba ubona nje la ngiyaqongelela uyabona ukuthi ngiyasebenza ngiyakhemical la. Okay, asithi siyaqongelela-ke ke. Sekuyinkomo engaki? Okay, asithi uqongelela imali-ke sekuyimalini? Yabona-ke mntama? Amanye amaphutha-ke lawa wenza nawe ngabe ufunda kuona ngoba awukwazi ukuthi ungamane usuke la usuka khona uye Shoprite uqonde ngqo efrijini ufike uthathe ikhekhe abese uqonda ngqo ethilini kodwa ungenayo imali yokukhokhela. Kodwa phela uNocansi lo. What if mhlawumbe unama-plan mhlawumbe ukuthi nje akhokhele kancane kancane yabo? Okay-ke wena sekuthi uthathe ikhekhe eShoprite ulile bese ukhokhela kancane kancane bengayivuma leyo nto? Yabona-ke bhala mntama. Sho. Hayi cha. Naze namaphutha ke madoda. Kodwa mina iphutha engilibonayo lokuqala. Sikhathini manje? Hayi owani mlungu owana. Lokho kukutshelani? Lokho kukutshela ukuthi lunch yenu isiphelile kodwa nenze njani? Nisela. Ngathini kunina ngendaba yokushelana emsebenzini? Angithi ngasho kahle ukuthi la emsebenzini indaba yomashelana off. 3. Hayi ngiyasisaba isibindi senu. Nisithatha phi isibindi sokuzongibuza indaba zangaphandle komsebenzi emsebenzini? Niyazini ke madoda. Sizoyenza kanje lento. Ngizonika into zenu. Bese nani ngibamba ama-fine alamaphutha enisanda kungitshela wona njengamanje. Damarish me bamba kanje. Nocansi me. Awezeka ama-fine. Ama-file kanjani manje mlungu? Kanjani? Kanje. Hey, Mahadeb, wafika kahle. Sanda kubanika izinto zabo ongibambelela nawe. Phathi ubanika kanjani uphinde ubaphuce? Lokho engikuthathile kubona ngikubiza ngokuthi ama-fine. Lalela nawe kumele ngabe ngiyibambile i-fine la kuwena. Ifine nani leyo manje mphathi? Wena usanda kushelwa la emsebenzini. Wangayithi vu leyo kumina. Ayize sisi, anginalo usuku lonke. Yabona-ke bafowethu, wrong mistake le. Iphutha elikhulu iphutha lemali. Yabona bakuthatha ama-fines kumina nami ngizothatha wena. Bebanga bafuna umsebenzi waqasha mina uqasha mina umluwa uqasha mina bebanga